Egameni leqembu lenkatha inkululeko ngithatha leli thuba ukwedlulisa izilokotho zamaholidi kaKhisimusi nonyaka omusha omuhle nonempumelelo. Lesi yisikhathi sokuba siphumule nemndeni, sabelane uthando, sabelane futhi nangezipho. Asikhumbule njalo ukuthi imindeni eminingi kuncane kakhulu ezobe ikugubha. Abaningi balahlekelwe imindeni yabo, abanye balahlekelwe imisebenzi, abanye balahlekelwe ngisho izakhiwo imizi yabo ngenxa yezikhukhula. Ngakho-ke ngisukuba sonke sikhumbule ukwelula isandla kumakhelwane ukwenza okuhle kuyena. Ngesikhathi sibungaza lamaholidi, asiwabungaze ngendlela enokuziqoqa. Ungaphuzi bese ungena emgwaqeni ushayele imoto. Intsha yakithi ayilinakekeli ikusasa layo. Utshwala nezidakamizwa azakhi lutho empilweni okungenani icekela phansi. Ukuvikela abesifazane nezingane odlameni isibopho sethu sonke njengesizwe ukuba nsuku zonke sikusebenzele ukuvikeleka kwabo. Ngiyafisa ukuba sikhumbule abasebenzi, amaphoyisa, abahlengikazi nalabo bezimo eziphuthumayo zezikhukhula abahlala njalo nangamaholidi besemisebenzini ukuqinisekisa ukuthi sivikelekile. Ngifisa ukuba-ke nginifisele nonke amaholidi amahle, anokuthula, aphephile, nonyaka omusha onenqubekela phambili. Ngiyabonga.